Kwenza le video le emayelana no General uDumsani Mkhwanazi nokusikazwa kwakhe ngumnyango wejele ngoLwesihlanu. Inhloso ukuthi lapha ngasekugcineni kwevideo kunento esifuna ukukhuluma ngayo ngoba sizowadinga ama-engagement amakhulu amaningi sikakhulukazi ey'ntweni ey'fana nalezi esokhuluma ngazo. Angibingelele ngani zakwethu le inhlokohlela. Ngaphambi kokuthi singene nje odabeni namhlanje, ake ngisho nje ukuthi inhlokohlela iyamuva kakhulu-ke manje iya ku-YouTube ngani zakwethu. Uma ungenawo i-YouTube uvule usebenzise inhlokohlela nalapha ku-YouTube iyinhlokohlela, ufike usubscribe kuzokunceda-ke lokuthi uthole i-notification ukuthi ikhona ama-video akhona. Inhloso ukuthi nama-follow up videos sizowenza kakhulu manje ku-YouTube, noma uwathola la ku-TikTok azobe selate, sobe sinawo ngale isikhathi eside. Kungakuhle ukuthi uye kuyona inhlokohlela usubscribe, ungasho ukuthi usale ngaphandle. NgoLwesihlanu-ke la siyasazi sakha isenzekile noma isika la khona General sibabone betatazela kwenzeka okuhlukileke. Sazi ukuthi ile lathimba elingale elijwayele ukutatazela makuLwesihlanu noma ama-weekend. Bangenele ucingo-ke lithi phuthumani police station ethize eBrooklyn, i-police station leyo niyozinikela njengabantu abavulelwe icala. Icala-ke alishongo ukuthi elani, bese-ke kudlala nje i-guesswork ukuthi igazi kumayelana nani. Labo abazazi njengabantu abanolwazi oluphambili, ngisibala oFadel Adams, oPatricia Mashele, bese beshilo ukuthi lawa amadoda vela ephenywa ngamacala ambandakanya ukuthengisa kwezinto zomphakathi, impahla yomphakathi, ukuthi ama-property, izindlu. Leyo nto-ke isibaficile, baboshelwa yona. Bekunokujabula nje obekwenzakalayo. Siyazi-ke sonke ukuthi kugcine kungenzekanga okushaqisile-ke ngoba sifunakele isizathu sokuthi kungani kungaboshwanga muntu. Abantu abebekuvela ukuthi kufanele baboshiwe ekuqaleni, noma i-information ivele ngey'ndlela ey'tida ey'ningi, beyithi uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi, uGeneral uDumsani Khumalo, kodwa-ke ekugcineni akuboshwanga muntu. I-IDEC ayibange isatholakala ukuthi yenze i-statement icacise ngoba iyona evele nalo mbiko ukuthi abasondele ngezwi lukaMseshi uPeruman. Emva kwesikhathi bayiphikile-ke into enjalo, bathi hhayi ababophi umuntu bona, kodwa-ke ngakusasa i-NPA ivukile yacacisa ukuthi yes, ukubopha kukhona kodwa bakumisile engajwayelekile-ke le, ukuthi umuntu afike anike iwarranti aphinde kuthiwa akame. Bakumisile-ke ngoba abantu abekufanele baboshwe okuGeneral uDumsani Khumalo kanye noGeneral uMajor General uNosipho Madondo, abasebenza kwi-crime intelligence, ibona abafunwayo kahle kahle. Akwazeki noma icala lela elimbandakanya ukuqasheka komuntu kwantombazane othize ekuyilona ebabeboshelwe lona nasekuqaleni. Isizathu sokuthi-ke u-NPA asho ukuthi bathe akumiswe ingoba bayathinteka, noma kuyibona abahamba phambili kuyi-unit ezobheka ukuthi umhla ka-30 June awubi nabo yini ubungozi. Kuyadida-ke lokho. Sazi-ke noma kuzobe sekuphela yini ngomhla ka-30, uma bethi March and March, amaholi be-March and March bayayihlehlisa le ndaba, bayibeka ngoNovember 30, kuzoma yini nokuboshwa kwabo yini futhi, asazi. But nayo indaba ebalulekile-ke. Kumane kwacaca nanoma ubani okhona ukuthi lolu phiko lekubizwa nge-IDEC linokudlala okuningi futhi lisebenzisa iy'nsiza zikahulumeni ukujaha abantu abayibona bexabene nabo.
iletha i-confusion enkulu emphakathini. Sekuney'ncomo ukuthi hhayi sekuyisikhathi sokuthi lihlakazwe. Lahamba lazethula laphana kwikomiti lephalamende i-ad hoc committee. Kwavela lapho ukuthi lolahlaka loluyana i-IDEC leyana sengathi yakheke ngendlela engagculisi indlela eyenza ngayo. Kwakuvela ukuthi caca ukuthi ayihlakazwa, akazeki ukuthi iy'ncomo-ke zaphelelaphi kuyona ngayo lolu daba layo. Kodwa-ke into eyenzakalayo, ungqongqoshe wezobulungiswa uMamLobo Mkubayi udaba selidluliselwe kuyena, uthi uyalicubungula futhi uzothatha nezinyathelo ezisheshayo. Ila ungena khona-ke eSouth Africa, izinto ey'njengalezi awukwazi ukuthi uthi kunohlobo lamaphoyisa esibonayo ukuthi iwona asilekelelayo nokulwa nobugebengu base-South Africa, bese kuba nohlolo lamaphoyisa esibonayo futhi ukuthi iwona alekelelwa ukuthi kube khona ubugebengu e-South Africa, bese singakwazi ukukhetha. Ila sifanele sisho ngezwi elilodwa sithi i-IDEC sikahle kayo manje siyayicela ukuthi mayihlakazwe iphele indaba yayo. Nomholi wayo u-Andrew Johnson lo akathatha impesheni ahamba ayohlala phansi, umhlulile umsebenzi.